Shukuba, Aibo, Go, Shukuba, Qua Shukuba, Qua Shukuba, Qua Shukuba, Qua Shukuba. Angixolisa impela kakhulu ukuthi sengafika neenkumbi zabantu sifike ziwengama umcimbi bese kuthiwa ngidlala ingoma embili. Ngilingane nomuntu ofike nabantu ababili. Hayi. Asedlule lapho. Okwesibili bese ngishaya ingoma ngoba iyona engiyizele ngizonijabulisa. Okunye mhlawumbe abaningi bayaxakeka la ukuthi hawu le ndoda iyadlala namhlanje kanti nasazi ukuthi ivale umcimbi. Bafowethu asikhulume neqiniso nje. Ngisho indedane yayingawuvali njalo umcimbi yayikithi nje ayike sibayeke mfana kuloko. Yabo. So ngiyethemba kunememezelo nje encane, kunememezelo ezintathu engizozisho, kunememezelo nje ezintathu engizozisho bese shaya ingoma. Esokuqala abelungu baseGoli bayaxika imishini yabo bathi sebengcwane kuma yini ama YouTube bathi uyathandwa lo muntu. Bavele bathi okokuqala nqa umculi la eSouth Africa uzoba ne-app efonini yakho uzothi nje mawuthi uyalapha efonini yakho kuma la udownloada khona WhatsApp no Facebook uzovela ubone Khuzani app. Kulungile. Sangha, thasa iphelile ingoma.